I am here because of you guys. If I was uShaka Zulu part 3. Uba ufuna ukuba inkosi. Imina Nkosi. Oh, uwe. Ngithatheni nimfake emlilweni for 30 minutes. Uma ephuma saphila uzoba inkosi. Hayi bengidlala. Ushilo. Kuyini lokhu? Ama-jelly bears. Jelly bears. Okay. Apha manye. Aphelile Nkosi. Mbulaleni. Ngihalele ukukhipha umuntu amehlo. Hayi mina Nkosi. Mbambeni. Namhlanje wonke umfazi uyathweka kusukela ngo-6 ekseni until ngo-6 entambama. Yenina nobabili, why ningibheka? Sipha nani? Why niwondile? Shaya nani? Why ukwatile? Hleka. Why ukhathele? Ngilambile Nkosi. Ningamniki ukudla.